Oh Nkosi, ngivumele ngibe mncane ngiphile njengaye. Intuthwane idla izingcezu ezincane zesinkwa ukuze iphile. Wara wathi indlovu yasezulwini noma emuhle kangakanani. Tukaram ongcwele uthi iba mncane ube lula. Lona usisi omdala kaSurya unothando nozwelo uyaba understand abantu. Yena ngazuthi unamahloni. Uthe Jashri. Ningali kuqondana emakhaya, yes? Kwabanye bye. Ngena sisi, siyaphuthuma la. Khona kusafanele ngibalande esigodini sethu. Lona ke nje uyicabangela ukudla. Bese kuba isingisi sakhe. Uye kuphela osiqondayo. Dani, woza ngokushesha. Shesha uzosala emotweni. Uyabona umnikazi walesi singisi igama lakhe uDanashri. Good luck. Ah, sisi, sisi, awama, ah, awama. Liphantshile yini leli thayi lakho? Le moto yakho ayibhalansile. Eh alikho isondo liphantshile la. Imoto yami cishe yaginqa ngoba ngene wena. Sisatanu. Uthi uzoligqoka nje ijazi kodwa kulonyaka. Noma ngewuphumelele futhi kusilungu. You don't know what English is. It's very hard. I study every day. Kodwa still ngiyafeyila. Khona imbuzo engizokuzamela yona. Cela uphumelele. Yilapho ke mina nemoto yami esuke siphumule wena. Ini? Ngusisi kaSuya mina. I'm not cheating. Ngiphasa ngokusebenza kanzima. Ngeke kwenzeke lokho. Ha? No lutho angishongo lutho sivele sihambe. Lona kumagcina wakaSurya. UBhagyashri. Hey wena. Uwedwa uthatha izihlalo ezintathu. Awuyithathanga yini? Ungakwazi ungishiya ekhaya ngebhayisekili lakho? Uthini uthi angifanelele nebhayisikili lami? Awumancane, uzongibona kahle. Hey, cha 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 cha. Ngeke ngivume ukuthi ungikona. Njalo nje ningihlalisa kabi. Ngingahlala ngaphambili. Wesisi, uma usure ngibona, kungafanele ngiyidayise la moto ngihlala ekhaya. Wangahlala ngamuva. Uzokona la kutethu. Was ikhona indawo la. Kumalini? Unayo kodwa wena imali. Cela ufone umhleli wakho imali. Okuyena ogadela ama-akhawunti akho. Hayibo Sister Raju. Sister Raju. Udadewabo kaSurya wesithathu. Nisho emncane, ungafunga ukuthi umakaSurya. Yena uyawuqondisa umthetho, kakhulukazi kwezemali. Lo mphathi ke wezimali uRajashri. Kwangcono usufikile. Hawu Sister Raju. Ovele uyikhokhe yonke namhlanje. Namhlanje silingana sonke esigodini. Sister Raju, ngiyabonga kakhulu. Ngoba ufundanga nje wagogoda. Kodwa avuyisha ayibalo. Awudideki nakancane nje emalini. Kodwa Sister Raju, ngicela uthi phela kancane ngenyanga ezayo. Phela ngibuye ngilahlekele ngosextadano. Ngeke ngikhokhele kakhulu. Ngizokwenza into eyodwa. Ngizoqinisekisa ukuthi uyancipha. Ngenyanga yodwa nje uzobe senciphe kakhulu. Uzothola izifanele eziwu-4 ngaleso sikhathi. Kunjani lokho? Ukulalela nje lezi thembiso zakho. Kodwa anciphi nje yena. Hayibo. Yini le? Sisi ngabe siyahamba yini? Sengiwenzile onke amalungiselelo ney'mpahla zakho ayiniwe nobucwebe sebulungile. Shesha, ngicela uhambe uyolunga. Awumbuke. Hawu ntana usisi, sukuma musa ukuhlala nje kanje. Ubuthi mebuya la uzothetha. Hayi bo, sengihamba indlela ende kabi. Awukahle ngiphumule wena. Ubhuti nangu ubhuti. Bhaki, ngizokushanga. Danu, Hayi bo Rajo yini le? Amabhangela namacici kuphela wangempela. Kunye nje kuyi-fake. Ubhuti usebenze kanzima ukuze akhe lo mcwebe. Sizothini masilahla kodwa emkhosini? Simhlobelana ubhuti kodwa. Yikho-ke. Awumlimi ubukana nabo, hamba olunga. Okay. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo-6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.